Ninjani? Niyakhona ukungizwa lapho ngemuva. Ngithemba ukuthi niyakwazi ukungizwa. Ngani zakwethu angizukuba mude, angizokunimoshela isikhathi kuyashisa ne. Igama lami nguSipho Esihle wakwaNkomondi Sibongo. Bengikade ngifunda kusona lesikole about 17-18 years ago ne. Njengamanje into eyenzakalayo ngicela ngiphi indlebe ngani zakwethu ne. Because lento engiyikhuluma mhlawumbe ingangabaleka kuwena wena okhulumayo. Kodwa lo ngakhuluma thola ukuthi ngabaleka kuyena. Ngicela ningiphe nje umzuzwana angizukuba mude. Bafowethu nguSipho waNkomondi uphuma straight from lesikole kuthiwa iSakhelwe High School. Ngithe mangiphuma kule sikole ngiqeda umatric ngo-2008. Wait, ngilaleleni bafethu. Mangiqeda isikole ngo-2008. A year after lapho ngangena emasosheni ngaba imember ye-South African National Defence Force. Ngisevile kuleyo department as a military personnel for almost 11 years. Ngaphuma lapho angisekho military manje ngikwa-correctional service. Ngisebenza kwa-Department of Correctional Services. Ngokulula ngokwala mhlawumbe abanye bangizwa ngisebenza ejele. Ngingujele manje ngibona ngime lapha phambi kwenu kanje. Abanye benu mhlawumbe abanawo amafoni nike nabona maybe few months ago kunojele wakwaphuma obala wakhuluma about ama-situations enzeka phakathi ejele laba abanganitsheli ngawo labantu ba-idolize abayigebengu. So ngani zakwethu after ukuphuma kwaleyo video leya video yatrenda ngale ndlela yokuthi ngagcine ngithintwa abantu abakhulu abayiphathi mandla ezweni. Bayafisa ukusebenzisana nami, bayafisa ukusebenzisana ne-department yami ukuze sizoletha ushintsho ebantwini, not only youth. Bafethu ngicela ukuthi mhlawumbe onesikhathi sokujoga ne ngomoya nje wesonto unesikhathi sokujoga ngizokufika sishiftele kanjalo. Yabo? Into engizonitshela yona naye ne lo mngani wakho oshomene naye manje into engihleka into engahlekisi la 5 years down the line obeniphamba nesitradini ezifana zani. Uyothi hamba ngemoto yakhe engasakwazi wena. Yokusuthi uyakuxhomela. Kanti yaqala la indaba. Na understand? Bafethu since ngayithola ngiyi-content creator nengikhuluma ngalezi zinto engikhuluma ngazo, ngi-exposed to ama-stakeholders amaningi. Ama-stakeholders bafethu abantu noma ama-companies anendlela yokufanda abantu noma i-community. So since ngaba exposed to ama-stakeholders ne angisebenzeli la eMnambithi, unfortunately. Ubani kwakuyami ngiyafisa ngabe mhlawumbe bengisebenzela la. Ngisebenzele eGoli la ngisebenzela khona. So ziningi izinto engizenzayo kuma-communities aseGoli engifila ukuthi azenzeki kuma-communities ala ekhaya. Ngani zakwethu angikwazi ukushintsha impilo zabantu bale ekudeni ngibe productive ebantwini basekudeni ngingiyabanga productive la ekhaya. Yabona ngani zakwethu abanye benu abanye sasikhula nabo sifunda kuwo lamagceke ababethanda ukwenza ama-jokes nala kungadingakali khona. Namhlanje bahlale etoro basicela imali masithi asinayo imali yobhika kuthiwa siyachoma. Namhlanje yibo laba babothokile laba bakwazi ukusikhuluma kabi masibhekele benomona ngempumelelo esinayo. So nawe kugwema ukuthi ungaphenduki loyo muntu mnganami. Imost yenu la ngizonitshela ne ukuthi anitshelani ngoba i-uniform iyalifihla ihlazo ngani zakwethu. Imost yenu aniphumi kumakhaya ne-order la anikhuliswa umzali owumama nobaba oshadile okukhulisa nama-siblings akhe endlini. Imost yenu nikhulela kuma-extended families. Most yenu nikhulela kwagogo, abanye nikhulela ehlobeni. I-environment enikhulela kuyona yikho fresh ngale ndlela engicabanga ukuthi fresh ngayo. So la njengobula uzofuna ukuphika nomuntu mhlawumbe onomzali osebenzayo. Wami ngitrust mangikuwe 5 years down the line. Wonke lo muntu ocabanga ukuthi impintshi yakho la njengoba nizo-interrupta mina ngikhuluma. Mina ngizonitshela lento first and foremost. Ngi-outer well of life personally. I'm proud to say that and ngiphuma kula magceke bra. I understand. So asike sifundeni ukuthi kwesinye isikhathi ne
asike sifundeni ukulalela kubalulekile. Mina sengichazile ngathi ngisebenza ejele. Abanye beni la bayoba ama-client ami bafana. Ngiyalitshela. Ngicela ukuvala kancane bafethu. Yabona namhlanje it's all fun and games. Namhlanje niyabona ukuthi niyakuhleka ngithi it's all fun and games. Ngisebenza ejele mina. Ngiyi-sports and recreation coordinator kwisente engisebenza kuyona. Ngiphinde ngirana ama-tuck shop angaphakathi ejele. Angisilo jele normal ojwayele ukumbona mhlawumbe osebenza kwi-section no-escort ama-offenders. Ngi-involved nejele. Yonke into enzeka kwi-center ayikho into engingayazi. So lobugebengu lezi inombolo le-gangsterism eniyibona i-pressure emahlweni enu nganza kwethu, ngicela ukunitshela lento izoletha ukuhlupheka emndenini yenu, izoletha ukufa okuprematurely nofa kungakafiki nesikhathi abanye benu. Wenganza kwethu akusumdlalo lo, mina ngizonitshela ngina othi ngibongiqedenini esikoleni 2008 ne. I think it's like 17 or 18 years manje ngiqedile isikole. Niyangibona ukuthi njani anginasibazi ebusweni. Mina mangathi angibheka abanye bena abaphuza utshwala ngifresh nabo. But then ngifuna ukisho naye, ngaleleni. Into ngifuna ukisho naye nganza kwethu ne. Manje eksema chief. Etha. Anisimelela kancane bafethu. Into ngifuna ukisho naye. Yabo njengamanje uyaphuma la esikoleni. Uye ekhaya, ujaha ukuye ekhaya kini. Uyodla iplate ongalazi nokuthi lifike kanjani phe kwetafula. Anwazi ama-sacrifices enziwa abazali benu ukuze niphile lempilo eniyiphilayo namhlanje kanje. Abazali benu bayincisha izinto for you guys ukuthi nikwazi ukusurvive. Yabona ngiyazi akekho umuntu ongafuni ukuba popular la esikoleni njengoba nisasebancane kanje. Niyathanda ukwaziwa, niyathanda ukugqama. But let me tell you something, most labantu abagqamile esikoleni high school bavama ukuba yibotho later on. Yantshela yabona osisi babebabi mina ngikhulela nabo esikoleni. Bakhula abafunda baba yinto ethile namhlanje bona osisi abahloniphekile esisaba nokubashela abahamba ngeemoto ezithusayo emgwaqeni. Ile iqueens ala esikoleni ngikunikeza u3 years uqedile la. Uyobucula in my time bra. Ukukhuluma leli point engifuna ukulisho manje lilandelayo. Ngicela ukulidirector to amantombazane la sakhula ne. Wenganza kwethu, ngicela ukunitshela lento ne. Ningavumeli isimo sasekhaya la uphuma khona sikwenza ube isigqila sabafana kulomhlaba. Yabona your biggest weapon mntaka manje njengamanje it's fine bahlekise ngawo bathi umubi. It's fine bahlekise ngawe ungabi noticeable kulabafana abagqamile esikoleni. Focus encwadini zakho. Tshala i-future yakho itshale namhlanje mntama. 5-10 years down the line ne bonke labafana abanihlayisa la ngoba bebe lapha kovuka phansi na kompandla bekhile imali. Ngiyantshela ile queen lezi zamanje efaka igobhe ziwo-2 cm la esikoleni. Ngiyantshela yabona labo bantu kungedane babona begona iy'ngane ezingenabo baba. I'm telling you. Xa ngiphithi uba kancane bafethu. Quiet ngiyangiphazamisa bafethu angikhoni ukuqhubeka nenkulumo ngicela nime kancane. Yazi angizukuthatha nemizuzu eminingi kangayo la. Ngizohamba bafethu ngizosala ngikhuluma. But lento engiyikhulumayo to some of you, not all of you. Abanye iyafika emadlebeni akho and ihamba izifike nasenhlizweni kubona. Abanye benu. Yabona namhlanje ngangayinaka lento engiyikhulumayo. Let's awuzingenze le short example ne. Nangibonga ngipatient kanjani na njengamanye ngicela nganza kwethu ukuthi sizizwane ngoba ngifuna ukudlulisa imessage. Nganza kwethu yabo ngaze ngaphuma kulesimo engikusona ngangena kule minyaka engisebenza kuyona ngale. Le person oyibona la iyanyamalala. Ish. And manje ngitshela ngithi yekani ukidolizer ijele, yekani ukinterrupt. Ngiyakhokhelwa uthi ngingayikude. Ngiyakhokhelwa ama departments.
even nabantu abama-private sectors ukuthi ngizokhuluma mina. Lento engenza kunina ngithola imali ngokwenza lento. But la ngakhulela khona la ngeke ngizocharge uma bami ababengifundisa noma baba bami abangikhulisa la. Ngizobacharge ukuthi ngikhulume nani. Nina nabafowethu nodadewethu kunama relatives zami somehow. So angizukuzowenza imali ngani. Nina nikubona ku-useless ukuba khona kwami la nizongi-interrupt guys. Niphazamisa abantu abangathatha umphako oyobashintsha forever elifini yabo. Musukuba selfish bra. Wena ma ukuthi awukho interested into engiyikhuluma uvala amadlebe ufaka ama-earphones or something. But ungalokhu uphazamisa into engiyikhulumayo. Ngoba lento ophazamisayo oyikhulumayo ayikho ayinana nale vele engakanani ukuthi ngaziphazamisa. Cela ningiphe nje umzuzu enginishilo. Nganza kwethu ngaphandle kwama-public talk la engisazowahamba futhi na-next year. Next year I think i-department yami izongi-allow ukuthi ngihambele okokuqala i-province bengisebenzela yona. But isifiso sami ukuthi angikwazi ukwenza kahle emazweni ngivunywa abantu bezizwe ngingenzanga kahle ekhaya. Indlela enhle iqala ekhaya. Charity begins at home nganza kwethu. Bafowethu sengikhulumile lo sisibambo. Sisibambo uthi ngitshele lento ne amatsha precious ongahlangana nawo la emhlabeni kumele ugubhe lokhu kwangempela ukuze uwathole. Ya understand? Fana nalento phakathi kwamathanga akho. Yaxolisa ukuyikhuluma kanje le ningangiphazamisi. Ngifuna ukuyiqede le. Niyazenza lezi zinto ne. Ngizozikhuluma because akusizi ukuthi lenzenza ngazathi ngiyamangala masikhuluma ngalento le. Wenganza kwethu the earlier uzi-expose kubafana. Number 1 ngicela ukuyikhuluma le. Angisona isishimane mina. Sukela kusase kula magceke angikaze ngaba isishimane la life yami. So lo muntu okhulumayo uneshow yalento ayikhulumayo. Wenganza kwethu yabo the earlier uzi-expose kuthina abafana ne. Ngalesikhathi lesi sekumele iqale impilo ibe matured khona ne. Uzobe usuyi-used object. Imvelo uzobe ungasenayo. Asikho isidingo sokugijimela ukujaha abafana manje. Yabona at a later stage ne ukhona labo bhuti oyoba i-type yabo uma ukwazi ukuyiphatha kahle eli. Ilabo bhuti laba aba-well off elifini. Mahamba uzalela abantu abazoje babhalisela ingane yakhe imali yegrant. Exactly. I understand that. So ngicela ukuphuma emantombazane sengifuna ukuze majiteni ne. Majita ngicela ningiphi indlebe bolova bami. Ngiyacela ne. Yazi thina samajita ne. Kubhlungu ngoba i-most yezinto esihlangabezana nayo la emhlabeni. As prepare for yona. Impela yomjita inzima majensi. Yabona bafethu. U-government wethu manje ngathi niyabheka more focused kubantu besifazane naseyinganeni. Akekho umuntu ogroom ingane yomfana ukuthi kumele iphile kanjani mayikhulu. And ngaleso sikhathi most yethu majita sikhula emakhaya la ubaba uthola ukuthi awumazi nokumazi. Kwesinye isikhathi noma ekhona ka-edi nevalue empilweni yakhe akakupha ama-morals nama-values ongathi uma uwabuka kuyena ufisa ukubonelela ukuthi uma ngiyindoda ngingafisa ukuba nje. So nganza kwethu eyena impilo ibucayi nini kumele ningilalele la. Bafethu i-self-confidence ngiyayi-understanda clearly. Iqala ukulimala from la esikoleni. Yabona uma uwumfana ungekho good looking uthola amagama ayiziswane ubizwa ngomfene ngosilwane ngobani. Lezo zinto wait guys. Wait, lezo zinto lezo ne. Lezo zinto mawuzodelelwa ngezici onazo. Yabona mawuzodelelwa ngezici onazo mntama. Noma udelelwa ngesimo sasekhaya uphuma kulona ne. Mhlawumbe uthola ukuthi ufuna intombazane ethile la esikoleni i-attention yayo uyitholi because awuwameet ama-standards. Ya understand? Brawam leyo nto iyayilimaza i-confidence. Ukungatholi i-booster enough from ekhaya umfana leyo nto iyayilimaza i-self-confidence out yami. Let me tell you something mchita wami. Lama rejection ofesana nawo manje la high school. Funda. Akusinto kumele uyithathe uyifake ekhanda le. Njengamanje uzibuild out yami hamba esikoleni funda. And ngingakayi nje kude ngendaba yokufunda. Yambona lo mjita ongivideorayizayo la. Lo mjita wathi mayephuma la ngo-2012 kule sikole. Wathola u-diploma, wathola admission to diplomas ne. Wahamba wathola imisebenzi ko-DeFi wasebenza endaweni ehlukene. Wathi mayebuka impilo ebuka impilo zethu ebuka impilo zabanye abafethu abakhona la around him. Athi yena uyaba-idolize mayebabuka. Wathi shuthi lo matric enginawo akusumatric ongashintsha impilo yami.
yazi into engiyithanda ngomduduzi, umduduzi wabuyela ena umatric ono D ne, wabuyela wayowenza ugrade 11 ena 28 years. Hey. Sharp. Ngeke phela kuqale isikole. So laleleni phela ngizoqeda isitori salo mfowethu. So lo mfowethu lo wabona ukuthi bafethu ngicela ngibhithuba manje. Etha. Hayi manje. So lo mfowethu lo ubuyela uyowenza ugrade 11 una 28 ne. Unawo D. And waba nento yokuthini? Angifuni ukufundela laba ngazikhona. Wahamba wayoregister esikoleni eBergville, waresign eDunlop umjini. Wahamba eseyithengile iuniform ethenge yonke ifamily ingazi. Lo mjito wayeshanga ama-dreads angaka, wawagunda wonke ama-dreads wathi yazini manje ngiyogqoka ischool uniform ngiqala kabusha. Waqala kabusha yezwa. Yazi uthe maye ethola umatric umduku. Uthola umatric ontsonto ngisho kudlulo wami futhi. Umatric kamduku wathola admission to bachelor's and nami ngangiphume ngo-bachelor's but not lo kamduku. Okamduku uhamba no 6 no 7 phela. Yayibona leyo nto le. Lalela akasipheleli lapha isitori. Umduku wahamba wayoregister e-UKZN. Yangizwa ngithini ku namhlanje njengoba sikhuluma kanje today njengoba silinga kanje umduku ulinda ama-results e-honors from evarsity. Okay, guys, yeah. So, hi, bo, hey. Naku PhD. Hi, bo, hey. Hi, pela matoto, hi, yeah, hi, bo. Yes. So yeah, ngifuna ukuyisho nganje kwethu naye ne. Mina ngikhulele kulomphakathi nalengikhulela kuwona ne. Umphakathi wethu bafethu maningaphuma nibona izwe la ngaphandle. Ngizodiscover bafethu ukuthi umphakathi wethu sihlala kwi-community epoor. And sonke njengoba sila myself included. Majority ethu siphuma kuma-background apoor. And bafethu ntshele i-crime akusindlela yokuqeda indlala ekhaya kini. Ziningi indlela zokususa indlala ekhaya kini. Ngifuna ukunikhombisa something ne. Mark my words, ngizwile ngitheni ngomduku nini. And umduku usafarela indaba yokuthola umsebenzi ne. Currently as we speak, I'm one of our content creators amakhulu kwikhaya. I'm going to post this guy kwi-page lami. Uzozikhulumela kwi-video ne. Lo mtshita ngesiphela isikhathi engawutholanga umsebenzi. Yayizwa leyo. And bafethu ngifuna ukunitshela lento awusoze ube ngcono than indawo ophuma kuyona fethu. Njengoba ngila ziningi izinto engabe ngiyazenza. Baningi abantu abangidinga ama-services abo. But umoya wami uhlalisekile kahle bafethu. Indlela enhle iqala ekhaya. Nani akunina nonke enizoyithatha yonke into engiyikhuluma la. Kakhulukazi kulabo abangafuni ukulalela uma ngilongikhuluma. Ganza kwethu. Le gangsterism eni-idolizayo ne crime eni-idolizayo inendawo eziwu-2 ezokushiya kuyona. Ngiyengizwa abanye benu nokukhuluma naney'nombolo ne. Ama-destiny enu kule nto eniyilandelelayo abafana bami yiy'tshele noma yithuli. And uma ligethile ithuli awukho umuntu uzomthola ejele mntama. And mhla ungithola ejele trust me brother. Uyophuma ubatshela ukuthi yabona lo mjita mayethi lento ebesiyibona ku-Ascend
ezama ukuba patient nathi ngale kwalawa madonga ngenye into bra ongeke uzuyithanda. So njengamanje hlala ungangilaleli ne, but the only time will tell ingane zakwethu. Isifiso sami ukuthi ningasondeli entweni efana nalezi. Yazi njengoba sabantu balaka iba fethu, we are far greater than the into esiyicabangayo nesiyibonayo esibukweni. In case bengantsheli enough ne eshadeli manje lapha fethu azilokhuza fethu bafethu ula hey ungamza kwethu sayibambile mfana kamama wasebenza wayisiza wasebenza kakhulu ngeke uyisole. Njengamanje to some of you guys ungaba umfana leyo but deep level bafethu senizovala lithi ngitshele mina ukusebenza kwami correctional services ku-expose entweni mhlawumbe nina ningekho exposed nazo ne ngibe exposed to into ebizwa ngokuthiwa i-anal cancer. I-anal cancer most yena niyazi and uma ungathi angikuchazele deep ngalento ekuthiwa i-anal cancer ungabona ukuthi akuyona indlela. Bafethu i-anal cancer le ikozwa yini? I-anal cancer ikozwa ukuthi abafowethu la ngemuva bafika izinto lezi ekungamele siyibone. And i-anal cancer futhi ikhandwa yini? Khumbule ejele kunabantu ababoshwa ngama-80s, 90s, 2000 ne abangasakwazi ukuhlangana nalomunye umuntu. Wena njengoba ungaka mnganami uhleva kula bantu ohleva khona la ngale uyophenduka umfazi uthanda ungathanda. Ya understand? So Sithuleni. abona kepha kulesikole ngikhule bekhona abanye bancane bangaka ngini kepha kulesikole ngakhula bekhona imoto yabo sabaphengu wabo namhlanje abanye basemajele omunye ngahlangana naye ejele ungasamkhumbula lokuthi ungubani zama ukungikhumbula ukuthi ngifunda naye la esikoleni ene ngamkhilazela kona lokho ukuthi kanti uyangazi ivinwesi yayibona yonke le engenzekile phakathi kwenu expect ukuthi ngiyobona abantu abama-future leaders ekhaya. And enye into sengiyavala manje sengiyavala-ke manje okufika bafethu ngifuna ukuntshala lento kunento le ibalulekile bafethu ngicela ningiphi indlela le ibalulekile kakhulukazi laba abafunda u-grade 11 no-grade 12 bafethu le ibalulekile kakhulu mhlawumbe laba ba-grade 10 ngabeqa le bafethu kule sikole lesi mina ngokwazi kwami le kuneklasi laka-physics kuneklasi laka-commerce bese kuba neklasi laka-general kunjalo le ngane zakwethu kunento esiphila under yona kule country ne ibizwa ngokuthiwa i-system leyo eranwa ama-politicians ne we were made to believe senziwa sakholwa ningilalele and le nto nina niku-grade 11 no-grade 12 i-crucial ukuthi niyilalele le nto izonisiza madoda in the near future. Bazokhumbula othisha benu lento engizoyisho manje ukuthi ngama-late 90s nangama-early 2000s ugovernment wayekhipha ama-funds kwikhaya esponsora ama-projects aka-medicine science. Kunodokta abaningi abayiswe eCuba, abanye bafunda ko-Australia, abanye bafunda local, you understand? Leyo energy ama-funds azange izikhishwe enganeni zaka-commerce, azange izikhishwe enganeni zaka-general, azange futhi izikhishwe enganeni zakuma-special schools. Because kuma-special schools satshelwa amanga ukuthi abantu bakuma-special schools abantu abama-slow learners. In real life nela ngiphila khona umuntu ofunda esikoleni sama-special schools umuntu o-acquire i-skills sezandla, umuntu okwazi ukuyiqasha engaqashiwe, umuntu ongalambi loyo. Enye into kwenziwa sabhilive ukuthi iy'ngane zaka-medicine physics zihlakaniphe okudlula wonke umuntu. Akuyona iqiniso leyo. Laleleni, please, guys, please, let me serious.
Guys, this is serious. Ngani ngilalele. Lapho kuleyo umbrella. Commerce and science ne. Commerce and science babalulekile kwi-spectrum sakwa-health, kwi-spectrum sakwa-engineer kanye nesama-architect, the list goes on. Abantu bakwa-commerce, uma ukuthi wena ufunda u-commerce njengoba ungilalele kimi phambi kwakho la. Abantu bakwa-commerce ngibona abantu abama-business personnel ekhanda. Ngibona abantu ababhusta i-economy ye-country guys. Njengamanje sikwi-country la kumanipulate khona i-rand to i-dollar. Angihambe Esilalele. yabona abantu abaphasayo esikoleni sengikhulumayo iyayenza so. Guys, let me tell you this, kulabantu abacommerce sinabantu bethu abama-future financial ministers. Guys, kubantu bakwa-history sinama-activists ekhaya, sinama-president, sinama-judge and stuff. So ugovernment mayizobulala, aningilaleleli, ugovernment mayizobulala i-political consciousness kubantu bakwa-history kanye nabantu abulale i-economic consciousness kubantu bakwa-commerce, kwayenzela ukuthi njengoba beranizwe elinabantu abangekho politically enlightened guys. Yingakho namanje onke ama-graduates engahlangana ezweni lonke abakwazi ukufoma imatch esolile engalwisa yonke le injustice eyenzeka ephalamende. Nganzakwethu phakathi kweli kunabantu abasimati lapha abayizwayo lento engiyishoyo. Now-understand? Into engiyitshelayo kuyini abafowethu, musani kuyi-expose entweni ey'fana ne-crime nama-drugs nokudayisa imizimba yey'nkosi sibanga ngoba nithi niyahlupheka, ngoba nithi nifuna umuntu afake inkukhu ekhaya. Yikuphi okungcono ekuthenini ufunde bese onuyimele ube nama-resources akho nokuthi uguliswe yinto okungahambi uyoba nayo. So nganjalo sengishoyo nje ngibona niphaphameni nithandaneni, uyithande wena kuqala. Ungafundeli ukuphasa, ufundele ukwazi. Engafundeli ukuphasa, ngifundele ukwazi. Leyo nto iyongisiza in the long run. Angingabe ngisabayo umuntu, uNkulunkulu abe nani nonke, ngimthanda nonke.